Yes, bayingeleso zami ngoba ukuba khona kwami ingoba kwakukhona bona way back. Usho ukuthi bona bakuphi impilo manje? Usinokuthula wechifu. Mina ngiyam-understanda mayethi ukholelwa kubantu bakubo abangasekho. Angithi sesikuchazile phela ukuthi ukukholwa kuwukungazi. Phela ningaloni buyele emumva madoda, asifunde siye phambili. Umuntu uma ethi uyakholwa, wena vele uye straight nje kuyincazo yokukholwa ukuthi kuyini ukukholwa. Umuntu ongazi uyakholwa, unenkolelo umuntu ongazi. Kodwa mase wazi awusakholwa ngoba sewuyazi. Uyabona? Ingakho mawukholwa uzofuna bonke abantu abafile ngoba nothi usindisiwe naye ukholwa kubantu abafile ngoba angithi iBhayibheli lithi uJesu wafa. So naye ukholelwa kubantu abafile. Umahluko ukuthi khona okholelwa kwabakubo kube khona okholelwa kwabaphesheya kwelwandle ko-Israel tontoni. Bonke bakholelwa kubantu abafile. Kodwa Bhuti Max uthi wena awukho umsuka ngempela? Hayi awukho sisi awukho makhulunywa nje. Mina ngikwazi emathunini kabafokazane futhi angikho. Max Sithembile unesibindi esiyingozi kakhulu. Imbuzo ngamabongo isibindi sakhe. Bengifuna umuzwa etshelizwe. Bengifuna umuzwa etshelizwe nje ngithetha kwetha umsuka. Awukho. Njalo into osimeletayo futhi unokuthula sikeleza kahle. Shuthi wena. Oh, Ncese Bhuti Ncese, ngikhuluma. Gabi. Aqhubeka sisi wami qhubeka dad. Oh, cha mina ukuthi uyangithusa indlela akhuluma ngayo because sonke sinomsuka. Mina njengoba ungizwa ngibiza ithakazelo kahle kahle ithakazelo usukubizwa obaba. Njengoba ungizwa ngithi mina ngumacingwane. Nonke ninomsuka. Unyende emkhonto nguphakade kagugi. Koze gugi ingane zakhe. Lezo ithakazelo ziqhamukapi baba Max? Shuza qhamuke emoyeni futhi nazo. Imake sikucorrect la kuqala mawuthi nonke ninomsuka. Ake asicorrecte kanje kodwa phela kuyichoice yakho ukusho ngendlela othanda ngayo. Kodwa bengifuna mina ukuthi usho ngendlela yakhona. Wena ukholwa ukuthi iwona msuka loyo. Kahle kahle lo ushoyo njengamanje akuwona umsuka ukuqhubeka. Angithi nawe usazala. Uzala abantu nabazozala. Nabo bazozala futhi bazale. So leyo nto ukuqhubeka akubona umsuka loyo. Nalabantu babizayo njoba kade uyibongela nje buyibongela ngabanye abantu nabo ababeyibongela ngokuqhubeka kwabo. So leyo nto uqhubeka ingakho iMasithembile imasisi ba patient ingakho ngithe mina awukho umsuka kukhona ukuqhubeka lento oyibongela ngayo ukuqhubeka. Okay ke baba yazi yafika kuwe lento oyibongela ngayo iqhubeke yazi yafika kuwe nakuwa ayigcinile iyaqhubeka akukho la isuka khona. But then wena kushuthi wena waqhamukapi wena? Ushemusi Sithembile Nkosi yami. Cha ngifuna ukuzwa Bhuti Max ngithe wena asinawo umsuka. Should nathi sifana nehlahla. Imali ngicela ithuba bantu ngike ithuba Bhuti Max. Ngike ithuba Bhuti Max. Shuthi nathi sifana nesihlahla. Nathi sivale siqhuma emhlabathini sivele. Akekho umuntu osifazane okumitha u9 months. Ngaphela umsuka usuka la osuke khona umuntu wesifazane elala nomuntu wesilisa siqhamuke emhlabeni uqhamuka kwethu uqhamuka kephi ngoba ngeke umuntu wesifazane oqala nomuntu wesilisa oqala bavale baqhamuke emoyeni shuthi khona la kwenzeka khona inkinga kuphi. Ubani umuntu wesilisa oqala sisi akekho umuntu oqala emhlabeni Nkosi yami. Kwenzakalani akekho umuntu oqala emhlabeni. Lokho kwenzeka manje manje nawe uyazala nawe uzelwe.
Yes, ngizele ingane zami emshadweni wami. Nami ngazalwe ekhaya emshadweni, so angi-understand mina ukuthi ngabizwa ngezithakazelo. Musu ukuthi uzalwe emshadweni, uzalwe nje esibhedlela la umzali wakhe akuzalela khona. Ungathiwisa esibhedlela, ungathiwisa embhedeni. Mina sengibuza ukuthi ithakazelo Baba Max ezingaka engibizwa ngazo zize ifike le futhi nazo futhi aziqedwe uma inkosi ayiqedwe. So manje inkulumo kaSithembile imendawonye lezo ithakazelo. Inkulumo kaSithembile imendawonye mfoka Makhaya. Angazi ukuthi noma ka-understand ukuthi ufuna ukuthini kahle kahle. Sisithembile izibongo zakho nezithakazelo zakho iqhamuka abantwini ababephila bakini before badlule emhlabeni kwazalwa laba babezala wena babezalwa usizithembile usizithembile sathe ukumehlisa kancane akayophuza amanzi ngike ngasho masiqala lana uzokhumbula ukugabhisa ngike ngasho ukuthi amaqiniso azokhulunywa kulo live abantu abaningi abekho ready ukuwezwa ngoba mashasha endlebeni zabo manje omunye umuntu ngazi uthi unenkani kanti cha iqiniso lisha kuye ola longi bengakaza lithole manje abantu abaningi engathi bangafike balizwe bese behambe bayoletshisa ngamanzi baphinde babuye so ba accept abakwethu kunzima ngaphi sithenga kweleta kweleta libanje ulo unokuthuka akekho umuntu oqala bakwethu bambeni lapho nje umuntu oqala akekho umuntu oqhamukile kuthi uqhamuke kuphi umuntu uzelwe lento nje ukuthi kunomuntu oqhamukile ilanguage yeBhayibheli ilanguage yenkolo lento ukuthi kunomuntu oqala ilanguage yenkolo ilanguage yeBhayibheli akekho umuntu oqala akekho umuntu oqhamukile akekho futhi umuntu okugcina mina Max ngiyakuzwa umuntu uyazalwa. Yes, mina ngiyakuzwa Max ngikuzwa kahle njengoba kade ngisho ngithi ngivumelana nawe kulento yokuthi impilo kuthina injenge cycle. I-cycle ayinayo i-end ayinayo i-start. Mangabe safunda kahle i-cycle ayikho la iqala khona. Iyaqhubeka nje i-cycle njengoba nathi siphila nje siyaqhubeka nempilo. Nabanye abazozalwa emva kwethu basazoqhubeka nempilo. Kabhisi uthe ngiyani-owisha ngini-owishani bhuti wami? Kabisa kwathula mina nathula nonke nithuleleni manje asazi sibone sizwa sekuthulekile ngibasathe uGabhisa uthe khona inkulumo engiyi-owishayo mhlawumbe usayophuza amanzi okay hayi mina Max ngiyakuzwa ngiyaku-understanda futhi kahle kahle Yesu Sithembile Yabona nje mina bhuti Messi ngisamile nje entweni eyodwa Akangiphendulanga bonke hawu kunenkulumo bhuti Messi engeneni ukukhuluma ngayo ukuthi singofakazi uyabo sifakazela entweni esiyaziyo. Yeah, understand. So wena bhuti Max umphikisa kanjani umuntu ifefakaza ngoNkulunkulu athi uyamazi? If wena ungamazi ungazange experience empilweni yakho, lento uyiphikisa kanjani ukuthi ikhona? Athi into mawazi kumele ungiprovele. Uyazelaphi? Umazelaphi uNkulunkulu? Yini uNkulunkulu uqala? So amanga ushokimi nomusho bazoba nezinto ozongitshela ukuthi ukuze ngizazi ngidinga ukukholwa ukuze ngizazi ngidinga umoya engcwele wena ngeke ukwazi
ungenza ngizazi ngoba nawe uyilevel yomuntu ungikhothela iBhayibheli uthi akekho umuntu ongazi uNkulunkulu. Uyabona nje yonke lo nganekwana leyo lo nsambatheka leyo bese uclaim ukuthi wena umaze empilweni yakho uNkulunkulu kodwa ungitshela ukuthi udale bonke abantu udale ngisho nami engithi akuyena uNkulunkulu into engekho. Uyabona insambatheka nje amangakuhlaza bayilento yokuthi ungitshela ukuthi wena uNkulunkulu umaze empilweni yakho amangakuhlaza wonke lawo akho uNkulunkulu omaze empilweni yakho la inkolelo le kwenza ukuthi uthi uNkulunkulu lo maze empilweni yakho ibelief ubungane ungazi angeke singafakaza nathi phela ngoNkulunkulu esimaziyo noma singakazi simbone physically. We understand phela esibowusho wena ukuthi akusiyona yonke into ozoyibona ngamehlo bese uyayazi ukuthi iyaphila noma ikhona ngoba busibekisela nge-network ukuthi ikhona but asikaze sibone. Wena usungcono ngoba usumkhakha sokumkhakha okuwo manje but ungakayiboni lento ubhilivela ukuthi ikhona i-network. Ngiyacabangela mhlawumbe uwasho i-network lento ungayazi sisinonhlanhla uqamba mangakuhlaza umazi uNkulunkulu futhi awuzange umbone kweyakhe impilo qamba nje mangakuhlaza uqamba kuhlaza mangathi isho ukuthi umbone ngani uzosho izinto nami ezenzakalayo empilweni yami bese ngikubuza ukuthi mina pho ngizenziwa yini kweyami impilo ngoba lo uNkulunkulu wena othi zenziwa uye kweyakho mina akuyena ozenzayo kweyami. So amanga nje akuhlaza lawo akho uNkulunkulu nje omaziyo qamba nje amanga. Kodwa Bhuti Max nje uNkulunkulu uyasithesta. Bafethu kunento engicela ukudlula noma ngabe umuntu ngani igama kuphela elithi uNkulunkulu akekho. Bafethu kunento encane engifuna ukudlula kuyona kancane chief. Kunento engifuna ukudlula kuyona ukuthi noma ngabe kwesinye sezikhathi ngeke imbono yethu ifane kodwa ikhona nami lento eyayibe nokungishiya nemibuzo mayelana noNkulunkulu kanjani na kanje uyazi ukuthi akunceni bafethu ngizosontelana ngoba uNkulunkulu akekho phela umuntu osontayo umuntu owazi ukuthi kunoNkulunkulu oqamba amanga ngizosontelana uNkulunkulu engekho ubeka gabhisa kanje bafethu ukuthola ukuthi mhlambe ukungi-understandisa mhlambe mina kuphela into engayi-understand ukuthi usebenza kanjani kuphela yabo guys kanje akunceni ukuthi emotweni uthola ukuthi ebhasini angeke ngiqalekise ngebhasi uthola ukuthi inabantu kunamakholwa la ahlukahlukene ngezibongo asuke emzini engafani yabo uthola ukuthi mhlawumbe futhi lamakholwa besontweni ayodumisa yena uNkulunkulu iveliwe ibhasi mfethu babhubhe bonke bafe bonke so lapho ngeke ngibe nombuzo ukuthi engabe indlela yokusebenza kwakhe mhlawumbe usebenza kanjani mina ilapho kuphela la khona engaye ngibe nokunga-understand ukuthi engabe usebenza kanjani ngoba indaba yaNkulunkulu igcina isiyenza kuthina thina sikholelwa kuyena yes isiba equivalent to Omax ya understand lonto leyo ngoba lento ukuthi ngife emotweni nje mina ebhasini noMax engakholwa mina ngikholwa uyabona lonto leyo idala ukuthi kube khona ukungabalance kahle kwezinto lapho mhlawumbe mekhona mhlawumbe ongangilentoza angisho bandla likaJehova likaSomandla ukuthi ngiyanihlubuka nginihlubuki senjalo ukuthi mekhona mhlawumbe ongangi-understandisi indlela yokusebenza kwakho ukuthi ithini mhlawumbe anginihlubuki njalo wafa yena uNkulunkulu wafa ngeke ungafi kube kwafa yena kumanje akekho emhlabeni bamgwaza ngomkhonto ngithi wagila imkhuba lapha kwaIsrayeli wavukela umbuso wathi yena uyena inkosi ibikhona inkosi eyayi-exist okwakuthiwa uHerodi wavukela umbuso wathi uyena manje inkosi yena useyinkosi yena ukube nje wena ukuthi uyakholwa ukuthi lento ikhona uthi sekuhuwe isilo uthi wena gabhisa ukusho ukuthi wena Max uyakholwa ukuthi lento yenzeka uyisilo wena imani ngisaphendula ugabhisa wena gabhisa mawungasuka manje uthi uyisilo mawucabanga ngeke uthi unye uphuthu wena kwaZulu
uJesu bamthuma uphuthu ngoba waba yivukela mbuso ngokweBhayibheli ngikhuluma nabantu abakholelwe eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi uJesu waba yivukela mbuso futhi icala lamlahla hayi ukuthi wafela nina kubhaliwe lapha ukuthi wabuzwa uPilato ukuthi kungabe baqinisile na uma ngabe uthi wena uyinkosi yabaJuda lithi iBhayibheli wathula du wahamba wayiswa nakuHerodi la afika bethelwa khona wabulawa ngecala elibovu lokuba isigila mkhuba esiyivukela mbuso so wathi uPilato akatholanga icala kuyo ekhonza into efile uPilato akatholanga icala kuyo ngema sesikhuluma about iBhayibheli uright impela ke but Max njengothishela but uPilato akatholanga icala kuyo so akusho ukuthi if omunye umuntu usukunalo wayengeke alithole uPilato mamela wayengeke alithole uPilato icala kulesigebengu esuJesu ngoba wathula kazange aphendule ima ko Daniel bengena emphandweni kwenzakalani sesigwenya inganekwana ayikho leyo nto leyo ngoba phela wena angithi uyikholwa wena uyafasta okuhamba uyongena lapha National Park ungene khona uyohlangana namabhubesi ubone ukuthi azokuyeka na inganekwana angithi wena ukhotha khona awukwazi ukukhuluma ngento othi ayikho wena awukwazi ukukhuluma ngayo uzivezele wena kodwa uphinde futhi ayikho lento leyo ngithe uNkulunkulu ande nokholwa kukhona nokholwa uNkulunkulu ukhona hayi ukholwa defend ivangeli la asdefend ukholwa you understand cha bafowethu ukholwa kukhona kodwa uNkulunkulu bafethu uNkulunkulu ukhona ngeke uphi hayi chief papa ndoda usalele awunakho ukholwa kukhona bafowethu kodwa cha uNkulunkulu ukholwa khona iBhayibheli likhona andilithi uNkulunkulu ukhona iBhayibheli thina sithi akekho uNkulunkulu khona iBhayibheli noNkulunkulu lo obhaliwe owamagama aseBhayibhelini uNkulunkulu lo wena othi umdali mawubheka phezulu ezulwini uyambona akekho uJesu kwakuyindodana leyo kwakuwumfana uJesu wafa kwakuwumfana nje owezalwe la emhlabeni waba isigila mkhuba waba yivukela mbuso bamthuma uphuthu uSathane yena uthi ukhona nomuthi akekho uSathane akekho uNkulunkulu akekho idlozi likhona imali so futhi Max ipoki sisithembila ke sambe nanje ngendlela uthi idlozi likhona noma likho awumbuzo ukhona idlozi mina ngokwami ngithi idlozi likhona kodwa angilikhona asimnike ithuba sisithembile ngiyala acknowledge mina ngifuna ukuzwa yena asimnike ithuba ikhulumele asimnike ithuba ngayikhulumela uthi idlozi likhona But Max idlozi uthi idlozi likhona noma uthalikho isidlozi isidlozana sikhona idlozi alikho sangano yonke leyo nto leyo isidlozi siqhamukapi futhi Max qhamukapi isidlozi nawe nje ngakudlosomela ubudlozi lobo ngakudlosomela nje wayiwena ngabamba nje nawe ngesidlozana ubudlozi bukhona kodwa idlozi mana futhi Max idlozi angithi abantu bayalikhonza ba-acknowledge abanye bakwenza kokubili so mina ngibuza ukuthi idlozi likhona na yes or no idlozi alikho sithembile uMax uqinisile nami ngiyavumelana naye alikho idlozi bantu lize lisuke legama kuthiwa idlozi ngoba lento asuka kholelwa kuye umuntu bakhola ukuthi imbambe ngesidlozana okay manje labantu laba
laba basobe banje ngezidlozana umuntu azafaka imiyeko kusuthi sesibhulela into engekho ngakuthiwa abantu abanamanga. Angithi wena nawe unamanga nje kumanje. Unedlozi. Yima ngiyabuza. So Budmax ngicela ukubuza la umuntu olele uyakholwa ukuthi uyezwa noma indaba yakhe ayisekho at all. Awu nawe aroba ufile mosi. Indaba yakhe yipi indaba yomuntu ofile? Umuntu ofile ufile indaba yomuntu ofile ukuthi ufile mfowethu. Ayikho enye indaba yomuntu ofile ngaphandle kokuthi ufile. Nangu nje uSD Gumbi ufile, phelile ufile nje. Akukho okunye ukuthi mhlambe sekunendaba indaba yakhe ukuthi ufile. Umuntu ofile ufile. Ayikho enye into. Awugede. Yiphi indaba yomuntu ofile vele? Ukuthi uzobuya ngamaphupho. Nangakuhlaza. Uyabuya yini? Uyabuya yini Budmax? Amampunge. Budmax yena nje uyayiphilela nje uphila ngescience. Uphila ngobuya uyalala uyavuka. Hayi angiphili mina ngescience. Iscience iyamanga into engekho iscience. Science wayona ayigama kade nginizwa lana ukuthi bengisebhizi nginizwile nje nikhuluma ngescience nize nigaranta nithi ngokwescience iscience wayiyona into engekho kwayiyona iscience iexistence yayo kwayiyona yamanga into engekho iscience. Idlalile Ngiyakuzwa Budmax. Usesembedeni bafana usesembedeni man. Kodwa bona belungu basidlalile. Hayi belele embedeni ebheke phezulu hayi akezwa umshini ubona mayo. Ngibathe uyaphosa. Hayi Budmax kodwa ngelila ngisohlangane sobonana ekhaya ezulwini ngokukhumbuza. Hayibo ezulwini kuphi lapha akho zulu la. Alikho izulu. Wena mawufa uye emhlabathini la uyongcwatshwa khona la uyofihlwa. Ngelila sobasibonana ngithi ukuthi nje okubhlungu sobe sesifana njengengelosi thina kodwa mhlazana ngikubona ngizokukhumbuza ukuthi emakhaya yakhumbula inkulumo yakho. Yini yona ingelosi leyo? Ayikho into ekuthiwa ingelosi wemfowethu. Ingelosi kwayona ayikho ishit yonke into ekuthiwa ingelosi into engekho. Ingadekwane uphaphama ulelo uyaphupha. Kodwa ngiyokukhumbuza bhuti omdala ngithi nakho ukukholwa kwethu lapho kusibeke khona nangu lo nkulunkulu wethu ngimbone ehlele esihlalweni sobukhosi lithi iBhayibheli ikhanda lakho limhlophe kuhle woboya bezivu ngimbuka amehla akhe akhanyisa komlilo emlweni wakhe kuphuma amalangaba amaningi ukhona lapho ngithi emakhanya nangu uNkulunkulu ngithi mina emakhanya nangu lo nkulunkulu obumphika Prophet webafo lento ishoyo kusho yena noma kusho iBhayibheli. Akusena nkinga nokuthi iBhayibheli kodwa ngalolu langa makhanya wena uzokubuza umfoka umthetho weqinisile ishiwo nguye noma ishiwo iBhayibheli. Webata ukucindezela kangaka bhuti omdala wacindezeli kangaka kodwa nje mfowethu ngelinye ilanga ngempela uNkulunkulu wafika kusuke isibane lalela wemthetho kusuke isitabane la bekade khona elinye iBhayibheli elalibizwa ngokuthi iTanakh labeke wabe sekuba khona lo muntu ozalwayo ekuthiwa uWilliam Standeni. uWilliam Standeni wase interpreter iTanakh wa-interpretela yes kwi-Greek and then mayeqeda ukuyi-interpretela kwi-Greek lento yayikade ibizwa ngeTorah noma omunye kuzothi Pentateuch. And then kwase kusuka ikhohlakali ze Roman Empire
zase zimbulala uWilliam Standeni ngoba waye interprete iTanakh njengoba injalo, iTorah njengoba injalo, waye interprete la kwiGreek. Ikhohlakali lezi zeRoman Empire zambulala uWilliam Standeni. Mayiqeda ukumbulala nje zase zi-establisha i-English version yokuqala ngqa eyayibizwa ngeGreat Bible. Abayi-establisha after ukubulala le ndoda le ekwakuthiwa uWilliam Standeni, yabulawa iRoman Catholic Church leyo ndoda, bamshise phila waze wafa ekhala eshisa umlilo. uWilliam Standeni likhona ke iBhayibheli elalibizwa ngeTandane version elalibhalwe uye einterprete iTanakh lo baba lo. Wa destroywa amaRoma, ambhayela ngomlilo, ambulala ngokumshisa, kanye nalelo Bible elalibizwa ngokuthi iTandane Bible. Then wona ayebese establish iBhayibheli lokuqala elalibizwa ngeGreat Bible elalinencwadi ezu-81. Njengoba namhlanje nje iBhayibheli le-Roman Catholic Church lina 81 books, lifana neBhayibheli lase Ethiopia lina 81 books. So lesi sitaba kwasekusuka lesi sitabane salapha yana eLokhuzeni eScottish lese kwakuthiwa uKing James ezalwa uMaria lo wayebizwa ngoBlood Mary, owayekade eyingxenye yaleli sonto ekuthiwa iRoman Catholic Church. Wazala lesitabane-ke lesi uBlood Mary lo njalo nokufa kwakhe wabulawa yiso lesitabane lesi ekuthiwa uKing James, lesi ekuyisona esa-establisha leli Bible enilifundayo nina elinitshela ukuthi kunoJesu owanifela izono zenu. Yayingekho into eyayibizwa ngeNew Testament before i-existence yesitabane esibizwa ngoKing elithi uBlood Mary ukuthi lalisuke laphi, kodwa waduma kakhulu ngoBlood Mary ngoba wabulala abantu ababekade bemelene nenkolelo yakhe njengeRoman Empire, njengesistela lase-Roman Catholic Church. So uma ngabe uzongitshela ngoJesus Christ, ungitshela ngenarrative yesitabane egama laso uKing James esabulala unina. Masiqeda ukubulala unina sa destroya iBhayibheli elal exista ngesikhathi sikanina elalibizwa ngeGeneva Bible. Awungitshele nje wemthethwa wechief ukuthi yini ongangitshela yona ngeBhayibheli, yonke lento engikuxoxela yona namhlanje beungayazi, kodwa all about iBhayibheli leli wena okholelwa kulo, yini ongangitshela yona ngeBhayibheli nje ongathiwa ngiyazi. Uyawuzwa lo mlando engikuxoxela wona ukuthi ujule kanjani? Webhuti omdala. Yini ongangitshela yona wena ongathi uyithathe eBhayibhelini, ongangitshela yona nje ukuthi ngempela ingoba uMax akaze ahlangane nezwi, ingoba uMax akalazi izwi ukuthi lithini. Njengoba ngikutshela izinto ezijule kanjena nje ngeBhayibheli ongalazi. Umuntu owanicreatela iBhayibheli leli nilifunda eniqhosha ngalo iHoly Book le yenu, wayeyisitabane, wabulala unina, uma wakhe uMaria. Kukhona okunye yini enifuna ukusho? Ngoba naye lo Jesu ekuthiwa uzalwa uJehova, igama elithi Jehova lalingekho in 500 years ago. Igama nje elithi Jehova nelithi Jesus lalingekho ngoba 500 years ago uletter J wawunga exist. Nimthathaphi uJehova nina? Nimthathaphi uJesus uJesu? So yini ongangitshela yona mina ngenkolo ngempela ungenayo yonke le information engikutshela yona manje? Mawucabanga njengoba ngikwazi ukukuhleplela information ejule kangaka esikhathini esincane kangaka, ingakanani information engiyigodlile engeke ngikuthululele yona manje ngenxa yesikhathi?
Akodwa kona sinobufakazi ngalonkulunkulu emakhaya. uNkulunkulu nina manithi kunoNkulunkulu nikhuluma ngamuphi uNkulunkulu? Ngoba even ne concept ethi God niyithole eBhayibhelini enalakhelwa isitabane uJames. Amaphi la masource information? Thatha kuphi leyo information? Amaphi la uma source lawo? Bathi ugodlile bhuti omdala. Ujuliwe bafana. Singazwa nje masizikha phezulu. Yabade. Mana umbuzo kacela. Amasource lawo okhuluma ngawo wathemba kangaka. Wekabhisa. Usethe efika nje ucebo Jama ngangimlalisa phansi ngesimbi sibhakela lesi. Yazi lo mbuzo ubuzayo eJama umbuzo ngujwayele. Umbuzo womuntu osuke sehlulwe idebate. Lutho mekuzazi ngilalele zonke lezi zinto okhuluma ngazo ngiyazazi man. Ithora linama-version linama yini oyaziyo lethi into oyaziyo uye ungibuza umbuzo hayi mina ngikubuzanga umbuzo ngikulethele into engiyaziyo lethi into oyaziyo uye imbuzo mawazi letha mina ngibuzi ngiyasho umuntu obuzayo siyaphendula ngoba akazi wena letha ulwazi ngoba uthi unolwazi phela ngani ngilandela into oyishilo Max wakhuluma ngethora la uqale khona wazi wafika King James yeke into engiyishilo letha ulwazi mina ngilethe ulwazi letha ulwazi wena khohlwa into engiyishilo letha ulwazi onalo athi uthi unolwazi letha ulwazi aya ngiyeke yabona ukube ufikela wafana nomthetho osakubona ukuthi awazi ngabe siyakuphendula manje wena uthe uqala nje wathi uyazi letha ukukwazi ngoba sifunolwazi la ngiyazi ukuthi Thora nencwadi engakho ingakho ngibuza kuwena ukuze ngiverify ukuthi uqinisile kulento esho ebantwini umnamanga yini awuzintanganye manje letha ulwazi kwethu letha ulwazi inencwadi engakho Thora yini Thora kuqala ngeke uphikisane noMax eBhayibheli ubuye eBhayibheli school ujama kanalutho bafethu hayi angani ngakho ngibuza mawuthi ubuye eBhayibheli school kangabe sengiphendulile lemibuzo owu2 uMax ubuye eBhayibheli school ukhipha amaqiniso abatshelwa eBhayibheli school ukuthi awakhishwa amanye wakhona ayasefwa mawushumayela uyawasefa amanye amaqiniso manje ngoba sowuphumile ensindisweni sowukhipha konke umfoka amakhanya mana ke uma kukhona kwithora Max mina umfo amakhanya mina umakhanya noma ngachaza thini ngale information yakhe kodwa uNkulunkulu ngizamile bafethu nginobufakazi nami ulokho nyoma makhanya okushilo ngizwile ngetabano wachaza ngolwazi olutholile kodwa uNkulunkulu mfethu nyama akutshela makhanya ngiyakutshela lenceku lebo uthi ngiyamaza uNkulunkulu lapho makhaya noma ungaveza information kodwa uNkulunkulu khona ungangibuza ukuthi uhlelephi ngeke kuphendula kodwa yena ukhona hayi phela mina ngeke ngiphike ukulokhuza ukuba yipi kankani idecision webafo so uma ngabe wena udecide ukuthi uNkulunkulu ukhona ngeke ngikuphike ngoba phela ngithi ukhona engqondweni yakho so uNkulunkulu osengqondweni yakho ungangitsheli ngaye mina ngithi uNkulunkulu akekho engqondweni yakho wena ukhona ngoba ingqondo yakho wena yazi lokho kuphela eyakho ingqondo igcina lapho nje ayidluleli phambili so hlala naloko okushoyo wena okholelwa yikho ngicela ukubuza Max ukuthi lingaba khona yini iteko lingazange lakhiwe umuntu usho yini ukuthi lingaba khona yini leyo phone engazange yakhiwe umuntu ubuza ukuthi ikhona yini ifone engakhiwanga umuntu ngibuza ukuthi ngaba khona yini ifone ingazange yakhiwe hayi lo ngibuza kona ngikwazi mfowethu ukuthi ngaba khona yini engakhiwanga
Angiyazi angiyazi general kanje. Cha ngeke uyabaleka uyayazi lonto. Yonke into ekhona ine cause. Scientifically kunjalo nje yonke into ekhona ine cause. Inkolelo yakho leyo. Ayikho. Mina ungangifaka scientifical inkolelo leyo. Njengoba ngikubuza ngaphandle kwenkolelo ukuthi ngaba khona into engazange lidalo. Mawuthi scientifically mina ngiqale ngaphika kwayona iscience leyo ngathi kwayona iscience ayikho. Manje usuyabona ukuthi mina nawe siqaqene kanjani scientifically kwayona scientific ayikho. Okay, asiphume lapho. Njengoba ngikubuze ngeTech before singaze siye kwi-science, akubuza into ngaba khona. Ite unali ite ngiyaliqoka, mosite ungilithengile, mina ngibonanga lakhiwe. Ngibone lidayisa. Oh man. Ngabona ukuthi udlala ngabantu kodwa kamyami. Uyazi ukuthi ite kuze libe khona kumele lakhiwe. Yonke into ekhona ine cause. Kulungile phela lakhiwe pho. Ite kulakhiwe, kulunga yazi ukuthi lakhiwe pho. Yebo, ungathi ukuthi ayikho into enesiqalo yonke into enesiqalo ukhona umuntu oqalile walaka nomhlaba mina ngishonga ukuthi ayikho into enesiqalo mina ngishonga ukuthi ayikho into enesiqalo ngithe mina sikho isiqalo hawu ngaba khona singangabi kanjani isiqalo kodwa uthi sikhona webafo mina mawungangizwa kahle uthi ngithini ungibuze ukuthi ngikuchazela ukuthi ngisho ukuthini ungafuni ukusho into engingayisho ngithe mina sikho isiqalo angishonga ukuthi ayikho into enesiqalo Uthe kuyaqhubeka. Yes. Ikhona into engaqhubeka ingaqalanga. Yebhuti, umfaka amakhanya ngendaba yesiqalo bekakhuluma in relation to creation. Hayi izinto ezakhiwayo esiphila ngazo namhlabeni. Beyakhulumela indaba ye creation yendalo. Angane creation ukuze kwenze i-creation kumele kube khona i-creator. Le ngekho ke ingakho ne-creation ingekho. Wow. Aba kanjani khona i-creation engekho i-creator kanjani? Akukho kokubili kanjani? Kokubili akukho i-creation creator. Akukho lento ayikho lento ngicela ngichazele ukuthi ngenzeka kanjani. Webafo wejama uyangizwa ukuthi ngithini? Jo. Ngithi akukho kokubili. Ayizomasikho isiqalo la uma kusuqinisile. When it comes to asikho isiqalo. Yikho nje. Uma kusuqinisile. Amanga nje sikhohliswa ngoJesu. Yakhohlisa. Wena uzovumelana noMax isiqalo ungena. Uthobani uzovuma into engekho. Ngizengasho ngathi mina le concept le narrative yokuthi kunesiqalo i-narrative yeBhayibheli le narrative uthi kune creation i-narrative yeBhayibheli ngoba ifuna ukuphusha lento yokuthi kune creator kunomdali kunomqali uyabona abantu bakhona labantu bafuna ukuthi college wabelungu esiyifundzwa angikuzwa ngeBhayibheli ngikusha in general nje angisho ngokweBhayibheli manje njengoba ngiqalile ngiyakubuza ukuthi lingaba khona into elingazange lakhiwe umuntu wangiphendula wena wathi ngeke lize libe khona into elakhiwe yonke into ekhona yakhiwe hayi wokwakho lokusho kwelo amanga futhi lawo washo mawuthi yonke into ekhona yakhiwe namanga hawo hayi ngiyakuzwa ngiyabona even ngisho wejama even ngisho ngingakuvumela ukuthi kukhona uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu wadala kodwa kule statement sokuthi yonke into ekhona yadalwa kwayikhona lapho even biblical ngisho ngathiwa manje ngivumelana nawe mawuthi kunomdalo owadalayo kodwa mawuzothi wadala yonke into still uzobuqamba amanga sengikuvumelileke entweni yokuthi uNkulunkulu ukhona kodwa mawuzothi udale yonke into nalapho ngizokuphikisa ngoba vele even biblical uNkulunkulu adalanga yonke into imake Max umhlaba uqhamukaphi kwakho hayi awuqhamuki ndawo umhlaba uqhamuki kola uqhamuka khona ujambe uzela ngale ngalekwane eseBhayibhelini uzela ngale ngalekwane ecreate wabelungu khona wethabani
Wethobani nakhona kalazi. Nakhona kalazi sengimtestile mina. Bayilona iBhayibheli uJama kalazi. Hayi manje usho kanjani usho kanjani? Uyabona nje lento ukuthi beginning ubani wakha ini hey ayikho leyo nto leyo. Iningi usho lokho. Uzogcina usitshela ukuthi wena abantu umuntu mayefile uyavuka. Uzogcina usitshele lokho. Imaki iso liyafa lo unakuza nomakhaya uphiliswa yini akazavuke wemakhaya ungalokhu lenqiko lelukhulweni ake ikhulumela ayiwangathi inawo amagalelo ukuthi igadi uthobani ukhulunyelwa yimi enganawo ukhulunyelwa uJama nawe waye uthi uthobani ukhulunyelwa yimi uthobani ukhuluma into I believe ukuthi injalo Max uyabona uyabona emakhaya la ngiqhamuka khona umbelwa umgodi ongathi ngisho uphakamisa isandla nje lokungaka singaveli isandla ngaphandle akekho umuntu ongavuka kuleyo ntabathi leyo akekho ayo lost igabi amangcatshwa kanjalo zonke izindawo mina ngisho ngakithi ngikhuluma labantu futhi abangakini kuphela akabovuka baselokushini manje lo muntu wakithi nosuke eseshonile wethobani uba yini emva lokho uma kaJesu sathane Umemeza na ingcebo ngathi namagalelo if lo muntu wakindo osumngcwabile uba yini emva lokho usathane mangabe baya exist benonkulunkulu umfazi nendoda usathane uma kaJesu wena Max uyacela uJama bengicela ukubuza something sanibonani Max uyagula wena Max Ngicebo kunjani uJesu futhi kwakuyingane yesihlahla uJosepha akazange amamukele nje kwakhe ngoba uJesu uMaria wafeba ukuze amithe uJesu ingakho uJosepha akuveli ngisho ukuthi wakwaya ngisho emngcwabeni kaJesu uJosepha wayengekho ngisho emngcwabeni ngoba leyangane wayengayifuni uJosepha futhi ayidelela kabi leyangane yake yadelela unina bephuma emshadweni yathi mfazi ungene ngani kokwami Kula mfazi ngeke ngizwe ngawe kusho lo mfana kwakuthiwa uJesu wayedelela lo mfana Wemeza ubayeke bangibuza bafuna ukubuza something khona kade ethi ufuna ukubuza mina ubuze mfowethu sanibonani njani ngifuna ukubuza umcebo uJama ngimbuza ukuthi makathi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba ngoba mase sibheka iBhayibheli nje inganekwane nje yonke le udale nobani ngiyayibona indoda ezalo umuntu because in order for creation to take place fanele kube nendoda nomfazi so enjani le indoda izala yonke into without the other part nabo nje ukuzalwa yonke lento le ekhulunywa iBhayibheli inganekwane nje all together and sonke lesikhathi thina sibelieve le nonsense le ezana belungu ngoba sibelieve ukuthi into ezana belungu emhlophe into epure and yiyo into izinto ezenza ukuthi si believe ekholweni ukuthi izinto mazizana belungu kuyizo kuyiqiniso ayikho yonke nje lento le yeBhayibheli zange ke yaba khona nje sense or usebenzisa logic weba ukuthi indoda iyezalayo kuphela angithi wona mfowethu bala lento yokuthi in the beginning there is no beginning lento eshiwo Max ukuthi ayikho into ekuthiwa isiqalo ayikho Ujama, the only thing that he needs to do, he must go and study cosmology and creation. That's where basically azothola zonke ama-answers afuna ukwathola lapho. But lento nje yeBhayibheli nje ayikho yonke lento le. iBhayibheli it's a political instrument to come and to let abelungu ukuthi beze bazocolonize abantu bathathe yonke into that belongs to this continent. It's an instrument nje yepropaganda. iBhayibheli it's the first propaganda that was introduced to humanity. So ayikho yonke nje lento eBhayibheli. If you study European history and go to ama-temple, namhlanje ama-temple wase-Europe
ama-museum. If you go to Europe, you'll realize that ukuthi yonke lento lesifunzwa yona amanga. People were killed, Europeans were killed in order for them also to accept Christianity. So yonke lento nje umbhedo yonke lento esifunzwa yona la, we must just take it to heart engqondweni zethu ukuthi sitshelwe inganekwana masiqeda sayithatha njengoba injalo literally nje. And according to iBhayibheli uMaria makazalwa uzalwa ana 13 uzala ingane uJesu una 13 without ukulala nendoda. And masiqeda sizotshelwa ukuthi uMaria uthola umntwana umthole from uNkulunkulu. Into enjani leyo? So that means ukuthi uNkulunkulu makalele noMaria without other people knowing. So that means ukuthi uNkulunkulu umdlwenguli mosinaye. Lo nimkhonzayo waseBhayibhelini umdlwenguli naye. Uyabona lento kaJesu wena mfowethu, uyabona lento yeBhayibheli noJesus noJesu loyo. Weba for ipropaganda leyo, ipropaganda. Okokuqala kuthiwa bathi uzobuya. Uzobuya nini mfowethu? Kungakanani manje lokho uzobuya? Likhona icilongo lingaziwa umuntu ongaphansi komhlaba mfethu. Ngathi icilongo ngihlule ukulizwa uma ngise basement yala ngihlala khona. Icilongo khona ongaziwa umuntu ogqitshiwe osebhoxini, ibhokisi elinoplastic elisa awuproof. Thobani. Kodwa ngelinye ilanga sonikhumbuza ukuthi ukhona lo uNkulunkulu.